Sezokhuluma manje kwaba khona iphutha sesidla uphoyizeni sahamba emhlabeni in the Bankulu. Ukubuya kamama ke uthi asizomcelela intethelele enkosini yamaNazaretha ngoba zonke izinto engizenzayo ekhaya kuthiwa lo ngoba bahamba emhlabeni kwakhalwa la ekhaya wabuya kanjani akusiyena walapha ekhaya lo olapha ekhaya washona emhlabeni nanti ithuna lakhe elinye wayenaye nanti wabuya kanjani pho ngithunyiwe ke baba kusuke umuntu eNewcastle njengoba kade kuFebruary nje ehamba efuna kithi ezokhuluma lokhu ukukhuluma kuthiwa angise nembuzo embili ubaba ngizobacelela intethelelo ngoba ngesikhathi mina sengifukile ababuyanga babonga kubaba ngakho ke kubala ukuthi mina kangikho emhlabeni ingakho nengane engiyitholayo namakhosikazi engiwatholayo ehamba nje emhlabeni ngoba mina ngahamba emhlabeni nomusi sigcina sifika kubaba nomvangela uDube nomvangela uMantengu silethe umshini wokusika inyama ngaphakathi uthi ubaba hey ngaphansi kwalomfundisi khona ingane bengifuna ukumnikeza yona kodwa ngeke ngimnike yona ngoba kuba kulukhuni hambani niyofuna indawo nithi mase nitholile le ndawo bese naka nitshena amabandla niwaphethe akhe umuzi lapho ngoba mayike lengane yafika yashadela kulo muzi izohamba njengalabo bahambayo okuluhlungu ke baba ngesikhathi mina sengihambile kwayiwa eMkhayedeni kwakukhona umfundisi ngathi umvangeli uyise kamfundisi ucele lapha inkosi yathi afuna isigubhu soswela afike naso kwathiwa akasibophele lapha phakathi ethempeleni esibhekisiwe lapho umoya ongakhona wasibhekisa lapho umoya ongakhona ukhala khona wathi masikhala sithi usuyafana yathi ngifalela umoya walowo wena hamba ufika nini wathi ngofika kusasa wathi kulungile ke hamba ke wena kodwa ukhona engifunayo phakathi kwabo ithi inkosi yamaNazaretha lesi sigubhu sivula ngo9 wangena ke ucele uyise kamfundisi ucele wafika wavula lezi sigubhu kwabe sekuvuka lengane ekhaya yimi ke lo owavuka lezi sikhaya ayibongo ilethele lezo mbuzi ke bangcono uthi ke lo muntu njengoba lona imbona ephila usembangweni kuthiwa lo ngokwashembe lo akuyena walapha ekhaya uphila ngomphefumulo kaShembe akusiyena walapha ekhaya wafa ilethele lezo mbuzi baba wena obasiyo lapha bekhona okunye baba ngiyasaba ukukusho ngosho ngelinye ilanga ngoba ngithi nje yimi ngedwe okhona sesele sasi u10 bonke sebahamba yimi ngedwe senze futhi nengane ngisenazo ingakho nasemhlanganweni nje angisemniki ngoba nginamuntu nasekhaya maningi amazwi inkosi wabusi Shembe muphi ingane Nkosi Oh, bye.
indaba enkulu njengegama labo ukuthi indaba enkulu benza indaba enkulu yaqala ukubona into enjengale emhlabeni okusho ukuthi nami ngibafisela into enhle uNkulunkulu abanike into enhle abayifisayo ngenhliziyo zabo bayithole bonke abakholwayo nabakwezinye iy'nkonzo nabo babeka endaweni eyodwa bonke. Ngiyabonga ndaba enkulu shemba nobusise nonke. Wena wenzani? Hey Shemba, ngivele ngisabe lo mbuzo mina mama. uShemba uyongibuza ngelina ukuthi ikuphi engakwenzelanga. Waqeda wenzani wena? Wenzeni kona konke lokhu mina ngikwenzele kona konke. Sezokhuluma manje kwaba khona iphutha sesidlu poison sahamba emhlabeni In the bank you lose. ukubuya kamama ke uthi asizomcelela intethelele enkosini yamaNazaretha ngoba zonke izinto engizenzayo ekhaya kuthiwa lo ngoba wahamba emhlabeni kwakhalwa la ekhaya wabuya kanjani akusiyena walapha ekhaya lo ibambekile egoli inomhlangano namhlanje angathi umfundisi mayebona ingekho nobambe ngokuncane nje isicelo ukuthi sakhe siqhubeka ngoba sesiyafika enzela ukuthi ungathuthi amadoda afika wodwa enza yonke into aqeda uphi kanti lo sasiphethe ikhamera lo owumfowabo lo bandawonye ngesikhathi sisuke ekhaya noma sasikhamba naye ngoba wayeke egoli langalala ngisafika naye sihamba lo so benza into eyodwa babili labafana ikhamera into yabo ukubuya kamama ke uthi asizomcelela intethelele enkosini yamaNazaretha ngoba zonke izinto engizenzayo ekhaya kuthiwa lo ngoba wahamba emhlabeni kwakhalwa la ekhaya wabuya kanjani
endingeni. Alala Nkosi yamakhosi. Izuluka mamdlolo. Bese kunqabula mami yaJuly. Oh, chef. Hey, Meli Lucy. Hey. No, hey. Posso chamar. Ulape kanye wena. Kodwa lokho ulike siyovela wena. Angempala. Ai Shembe. Befake sibona. Ai Shembe. Awubona ufika manje. Ai. Beleza. In the Bankulu. Uthi asizomcelela intethelelo enkosini yamaNazaretha ngoba zonke izinto engizenzayo ekhaya kuthiwa lo ngoba bahamba emhlabeni kwakhalwa la ekhaya wabuya kanjani akusiyena walapha ekhaya lo olapha ekhaya washona emhlabeni nanti ithuna lakhe elinye nowayenaye nanti wabuya kanjani pho ngithunyiwe ke baba kusuke umuntu eNewcastle njengoba kade kuFebruary nje ehamba efuna kithi ezokhuluma lokhu ukukhuluma kuthiwa angise nembuzo embili kubaba ngizobacelela intethelelo ngoba ngesikhathi mina sengivukile ababuyanga babonga kubaba ngakho ke kubala ukuthi mina kangikho emhlabeni yingakho nengane engiyitholayo namakhosikazi engiwatholayo ehamba nje emhlabeni ngoba mina ngahamba emhlabeni nomusi sigcina sifika kubaba nomvangela uDube nomvangela uMantengu silethe umshini wokusika inyama ngaphakathi uthi baba hey ngingaphansi kwalomfundisi khona ingane bengifuna ukumnikeza yona kodwa ngeke ngimnike yona ngoba kuba kulukhuni hambani niyofuna indawo nithi mase nitholile le ndawo bese nakha itshena amabandla niwaphethe akhe umusi lapho ngoba mayike
lengane yafika yashadela kulo muzi izohamba njengalabo ahambayo. Okuluhlungu ke ngiyobonga uyena uShembe yena okwazi ukubonga umuntu. Hayi ntanami ngamandla. Inkane lapha. Ngisebenzile. Funa benenkane nje yokuthatha unkosikazi. Ayiwa nenkane. Ayiwa nenkane untandi marathi unkosikazi. Hayi. Izinto zenzeka ngesikhathi esifanele esithembe kanjalo. Kanti enye into ejula efuna siyibabaze amandla kamfundisi. Hayi baba. Ukube bekungesiye angikholwa ukuthi bekuyobalula kangaka. Yazi ngishiso yini imnikele icelile. Zolo lokho bakumhlanga kanti icele imnikele. Yeah. Izinto ezithize. Abantu bona abayicelelayo kulo ukuthi bacela ukunikela wayibevalelwa ngaphandle benganikeli basho namadisi abahola ngawo abantu bathi abalindwa babo. Kodwa imnikele ibicele lento ezihlukahlukene abantu bengenzi kanje. So kufuna ukuhlonipha ukuthi umfundisi akafani nabanye abantu. Akafani. Eyakhe into yazenzakalela. Lento abantu bebeyivolontiya bengaphoqwe umuntu. Akekho umuntu obelandela Banikele iminikelo. 10 rand. Kodwa into eyenzekile. Iyakhula imali. Iyakhula imali. Nanokuthi singabe siyigoqa kabi masisi amaNazaretha umhlaba wenzele into. kuthiwa lo ngoba bahamba emhlabeni kwakhalwa la ekhaya wabuya kanjani? Akusiyena walapha ekhaya lo. Olapha ekhaya washona emhlabeni. Nanti ithuna lakhe elinye nowayenaye nanti wabuya kanjani pho? Ngithunyiwe ke baba. Kusuke umuntu eNewcastle njengoba kade kuFebruary nje. Ehambe efuna kithi ezokhuluma lokhu ukukhuluma. Kuthiwa angise nembuzo embili kubaba ngizobacelela intethelelo ngoba ngesikhathi mina sengifukile ababuyanga babonga kubaba. Nakho ke kubala ukuthi mina kangikho emhlabeni. Yingakho nengane engiyitholayo namakhosikazi engiwatholayo ehamba nje emhlabeni ngoba mina ngahamba emhlabeni. Nomusi sigcina sifika kubaba nomvangela uDube nomvangela uMantengu silethe umshini wokusika inyama ngaphakathi uthi baba ngingaphansi kwalomfundisi khona ingane bengifuna ukumnikeza yona kodwa ngeke ngimnike yona ngoba kuba kulukhuni. Hambani niyofuna indawo nithi mase niyitholile le ndawo bese nakha itshena amabandla niwaphethe akhe umuzi lapho ngoba mayike lengane yafika yashadela kulo muzi izohamba njengalabo ahambayo. Okuluhlungu ke baba ngesikhathi mina sengihambile kwayiwa eMkhayideni kwakukhona umfundisi ngathi umvangeli uyise kaMfundisi ucele lapha inkosi yathi afuna isigubhu soswela afike naso kwathiwa akasibophele lapha phakathi ethempeleni esibhekisa lapho umoya ongakhona. Wasibhekisa lapho umoya ongakhona ukhala khona wathi masikhala sithi usuyafana yathi ngifanele umoya walowo wena hamba ufika nini wathi ngiyofika kusasa wathi kulungile ke hamba ke wena kodwa ukhona engifunayo phakathi kwabo
ethi lesi sigubhu sivula ngo9 wangena ke ucela Bafana polisi. Ikhana. Bena bafana abaningi. Yebo society nipho umvangela. Hey. Anzaleli nganza abafana. Manje ngome baye. Khona bonke abantu abafaka isandla. Ziushemba kawadla manje. Ekugcineni wena ubona sikhamba kanje kuyothi yini abafana badingela umfundisi into engazange siyenze umfundisi udingelwa yibandla lonke imoto ngoba sibazi abantu adebelikele Kodwa ekugcineni kwakho konke ukube nina nizange nisilule kanje isandla nothando lwenu angikholwa sibe kuyofika la. Sesingakusho kodwa angikholwa. Hayi bunjani yena ngoba yabona ukukhala kwabo mfowethu kuswele usasinawe-ke mntu wabona yandawo le yinhle impela kubona konke okunye ongacabanga emhlabeni kodwa nomkhakha umuntu ohleze ebizeka-ke nasenkonzweni ungani manje phela ngoba umfundisi owamabandla wonke awakhele umtuba wonke noshembu uyamdinga baba nje manje ethi mfundisi ngiyakudinga ngesikhathi esiwukuthi funa imoto ayitholeke imoto aswele umuntu ozomhambisa eseyitholileke imoto nakhona izinto ziyimali futhi akulula imali funa nje akhululeke nje noma eza umkhuhlane ayigenele emotini yakhe ahamba ela efuni yakhona abuye ngeke egcineni lento yokuthi uzovuka ngo6 ukhamba imoto ka7 edolobheni inabantu bayo abantu abasebasha yena sekhulile impela ahora sikole ushembu yokukhumbulaza akhumbule ngisho amathambo ezizukulwane zethu bayelo themba ngokubona sinjena nje asinaba basinama uye lo shembu uyena mfana akhumbule nabazali bethu abangasekho banamacala bahamba bethakathe benza konke benenhlambi ezibambetha babethwala ngisho abantu abanye bethwala amakhosikazi yiningi into ababezenza okungayo ngiyini bephathe obhekabulengeke sithembe yabageza abageza basithi iy'ngane ezinhle nathi eziyothathelwa ngimbone amomotheka umuntu ngiphuma lapha ngoba into ebalulekile emhlabeni iyona akukho kuwe bathi ungazali iy'ngane eziyangishema ngobe kuphelele bese-ke thina iyasikhulisa ngoba khona into eseyenzeka mfowethu abantu abasakhuli sifisa ukukhula nathi sibe ngangomhambisi wamuza umuntu ongenephi isibusesi wathi nikhulele impela minyaka ehlulekani mfowethu kuningi okukweletwa imizi esiphuma kuyona ngenxa yokuthi abantu basheshe bahambe emhlabeni laba bafisa ukwenza kahle manje sicela ukukhula nje Shembe kuphela mina mangathiwa ngicela into nje iyona kuphela into engiyicelayo ukukhula ngibe mdala uzenzani ukukhula uzonginika ithuba lokuthi ngishiye yonke into mhla kufikile ngalokuhamba iqoqo yini isicelo sakho ngoba sisodwa umuntu ongaceli kaningi ushembu uyavama ukumusa uyayathi icela kube kunye kulindi mina nje ikhehla ngithalile manje nje ikhala kwami kuhlelekele lapha akade ngayikukhulu kube yikhehla ziyigcine yabo wayizoshuta ngaphandle kwemvume yethu wabona nje ukuthi abantu abayizwa lento yabo ayike sihambe siye eNtabazo weke ekhaya ngila mina sizophuma siye eNtabazo bathi asihambe sokwenza umthandazo eWestville ayike ahambe-ke bese efike eshutheke ebese u-uploada sifike eNtabazo sibambe inkonzo ayi-upload uyabona bonela inkonzo yokuqala sihleli naye kuyashunyelwa siyayihlaziya thina sinosiyanda sinosihla siyayihlaziya la
lo doda akasho ukuthi useyarekhoda ngoba sena sizongabantu sindima nje selibhizi manje nihlazi inkonzo lamazweni phela siyawazi nina la nihlazi inkonzo wena sijebula usho ngani nje ukuthi asithule kodwa siyaye basirekhoda sirekhodele lapha kude ungabi izinto esizwakala eduze izizwakale kwi-audio kwayima iqala-ke abantu befudumala towards yona ngoba sekuyinto esebalazweni. Phela indaba enkulu shema. Umuzi uyazama ukucacisa lo. Indaba enkulu shema. Wayenokuthi athi mexoxa athi yabona wabazi abantu bangaliningizini. Indaba enkulu yenzeka indaba enkulu. Kwavula tshintsha lento sibawadayo le. Kwaloku into esikwenzayo sokukwashema. Ngibona kufanele indaba enkulu. Ngithunyiwe ke baba. Kusuke umuntu eNewcastle njengoba kade kuFebruary nje ehambe efuna kithi ezokhuluma lokhu ukukhuluma kuthiwa angise nembuzo embili kubaba ngizobacelela intethelelo ngoba ngesikhathi mina sengifukile ababuyanga babonga kubaba ngakho ke kubala ukuthi mina kangikho emhlabeni ingakho nengane engiyitholayo namakhosikazi engiwatholayo ehamba nje emhlabeni ngoba mina ngahamba emhlabeni. Nomusi sigcina sifika kubaba nomvangela uDube nomvangela uMantengu silethe umshini wokusika inyama. Ba. Ayisibonga umusa yathi. Ngaphakathi uthi baba, ngingaphansi kwalomfundisi. Khona ingane bengifuna ukumnikeza yona, kodwa ngeke ngimnike yona ngoba kuba kulukhuni. Hambani niyofuna indawo. Nithi mase nitholile le ndawo bese nakha itshena amabandla niwaphethe. Akhe umuzi lapho ngoba mayike lengane yafika yashadela kulo muzi izohamba njengalabo ahambayo. Okuluhlungu ke baba ngesikhathi mina sengihambile kwayiwa eMkhayideni kwakukhona umfundisi ngathi umvangeli uyise kaMfundisi ucele lapha inkosi yathi afuna isigubhu soswela afike naso kwathiwa akasibophele lapha phakathi ethempeleni esibhekisa ube lapho umoya ongakhona wasibhekisa lapho umoya ongakhona ukhala khona wathi masikhala sithi usuyafana yathi ngifanele umoya walowo muntu wena hamba uyofika nini wathi ngiyofika kusasa wathi kulungile ke hamba ke wena kodwa ukhona engifunayo phakathi kwabo. Ithi inkosi yamaNazaretha lesi sigubhu sivula ngo9 wangena ke ucele uyise kaMfundisi ucele wafika wavula lezi sigubhu kwabe sekuvuka lengane ekhaya yimi ke lo owavuka ngalezi sikhathi ayibonke ilethele lezo mbuzi ke bangcwele uthi ke lo muntu njengoba lona imbona ephila usembangweni kuthiwa lo ngokwashembe lo akuyena walapha ekhaya sekuyalunga manje la mawami besicela ukuthi sinyakazeni kodwa engathi mhlawumbe sibe nayo
sidingakala lapha ezulwini lapho esangiwe engazi ukuthi kuthi uhlambulukile okufanele umfundisi nawo umvangelo nomshumayeli siyokuthola khona uma wethu. Bengicela ukuthi nje sidume manje sesofecana lapha kababa. Yeah, hayi siyabonga. Izocela nesiteji. Kodwa kumele ukuthi manje kwento esiyibukayo lana ukuthi into esiyibukayo nosindano ezinye zezinto ziyadinga ukuthi engazuthi singasondela ngoba umuntu isafuna usevisi eningi singashiyeli kumvangelo ngoba nayo khona okuningi okungamnikeza inkinga. Yabo sizozama ukuthi sihlele sibone ukuthi khona sizoxhumana nawe mawe sisekubuyelile indaba eMaritzburg sibone ukuthi singazama ukuthi silungise ngoba nayo i-display emenye isikele ingene emotini ingahlangani ngoba thina besifisa ukuthi nje yonke into esiyishiye kubaba noma isirayo ngoba manje sishiya kumvangelo iningi umthwalana ngoba nabona yalamba ukhanya phakathi nezinto ezagcina ayishiwe kanje besihlela ukuthi sizokwehla nini siyobheka ukuthi yini esingafike siyilungise besiyenze. Siyabonga. Uphila ngomphefumulo kaShembe, akusiyena owalapha ekhaya wafa. Ilethele zombuzi baba wena obasiyo lapha bekhona. Okunye baba ngiyasaba ukukusho ngiyosho ngelinye ilanga ngoba ngithi nje yimi ngedwa okhona sesele sasi-10 bonke sebahamba yimi ngedwa sesele futhi ney'ngane ngisenazo. Yingakho nasemhlanganweni nje angisemningi ngoba nginamuntu nasekhaya. Maningi amazwi Nkosi wabusi. Bese ungipha ama-nuggets on the side. Uzophuza nani? Ngicela ungiphe iFanta. Fanta. Oh yes, Fanta orange. Ungipha ama-nuggets on the side. Into nenye emnandi ongangipha yona. Awu-10, awu-6 noma 4. Yini enye khona ongangipha yona eceleni? Ama-nuggets azoba u-10 noma 4 noma 6. Awu-6. Phelaphine spicy mayo, barbecue chicken sauce. Sorry? I-sauce. Ngenzele ibe spicy mayo. Spicy ya. Yes. Ikhona enye into ongafuna ngiyi-add nje emnandi. Ice cream. Inkinga uzoncibilika ngiyakude nawo. Zama ukukhohlwa nje. Awudliwa yimini. Ngithunyiwe. Thunyiwe? Kodwa uma ngekho okunye akunankinga. Okay, ngenza nje. Okay. Ngize kwena? Yeah. Okay, ngiyabona. Yaphila unjani? Cela ukwenza ngekhadi. Hayi, angazi ke noma liyathepha le khadi. Angigcina belivalile. Yes. Lishayile. Shap. Yabonga. Bazowamusa. In the Bankulu. Mina ngazi ukuthi siyayisithina kusonyazini la siyakhona kodwa ke siyodla inyama manje umgqubo la mfundisi
ebhadi ngesikwazi ukuludla nomndeni ufuna sithole inyama ehlambulukile inyeke inyama ehlambulukile ithola kaShembe kuphela siyamanje phasi uma wehle emthembeni ngithi igama lakhona kusesangeni siyayisithi thina enkonyazini siyokosa-ke lapho siyothula ubhola siyofinya ngendololwane siyobusa ukuthi sesiqedile bekade siqalile okusele ukuthi manje ishaya amajika iwela uthukela ibheke ekhaya yonke umoyexofu amampondo-ke lawa enza yonke lento abafana baphesheya nithi nomfula wethu umkhomazi amampondo senza into ezinhle senzela umfundiso maphesheya kothukela ngoba akukhethi bafowethu esikwenza konke kuwuthando lukaShembe singathi thina siyenza kanti sithunyiwe bangapha umfundisi bangemuva noma bangaphambili sihamba ngentanda manje soqhamuka sesiqhamuka sisibheke phezulu emthembeni sithathe isho ezansi phakathi esangeni siyesangiyo la siyakhona siyodla inyama ehlambulukile angazi ke masingayifica singavalo siyawela siyaphezulu ebuhleni-ke straight-ke manje ebuhleni-ke masingavalo sekukhathalekile eminadini umuntu ujula ukuyafa thina ngoba nomunye ayingamfikela lento le mhlawumbe kodwa uyicabanga nokwenza noma iqala igcine ingenzekanga mhlawumbe omunye abukabuka akhathayo nawe uma ifika kwena indlela efike ngayo ukukhuthaza nje kukodwa nawe isho yenye into leyo ngikutshela kulo muntu unawo ama-ideas maningi udinga umuntu azothi mawabhaunsa kuyena awa-alivate athi how about siyenze kanje angathi ayingeke angiyiboni lo ngoba ngayicabanga lo muntu uyayicabanga into engasiseli abantu bakhona umuntu naye ingangaphelela nje kodwa ngayicabanga into engasiseli uzwa ngani ingangaphelela ukuphelela ifune mhlambe umuntu omdala imbono kodwa ngayicabanga into engasiseli khona enye phezulu ayicabanga ngako manje ejulile engadisi kodwa hayi kodwa mose ngiyacabanga engasele kuyothi nangamhla ekhetha uthi hayi umazi ukuthi angani siyamkhalima nje ufuna ukwazi ukuthi mangaye betho la akuphelele sekuyashayiseka ikona ngiyayicabanga into engase kuba unabaluleki yonke into eyenzayo unabaluleki masithe yimi ungashuthi kuthiwa uyahamba azakugqwebe ngemhlezi kodwa-ke kuyafuneka bafuthi lo amuzi okwempala ilona ikhaya lona ikhaya leli lakushiswa khona impela khule lwamuzi wami ephambili kunaloko ikona kambe uyasabalala nje abantu baphuma amanxiwa khona unkosikazi osele ekhaya ukuthi wabaningi neniyodisayida ingane ozaqala indoda egana kanye hayi ubaba wenu wayeka ngoba nakwezela esitejini nenzala ngasitejini udlala nathi manje sekunulela thina simtshela isibandla kanje hayi ngeke sibaningi kakhulu oyedwa unkosikazi emntwini wanini baningi hayi sibaningi ma usenze isho nje uthi sonke indlela sihamba kahle phethe kahle umadlaliseni hayi bafowethu into ebalulekile empilweni masufike kuleso sikhathi ukhetha kahle khetha unkosikazi oright nomkhongo oright monke namkhongo mfana ukungahleka ukathengise ngawe lapha bakuxebule bakuqede niya ngiyafuna unkosikazi awuzomfunini bakuvulele onina noyise badla imali yami yonke bakuthengisa amakhavela uthatha umkhongo ongakwazi ukuyimela umkhongo ufuna ngathanda umkhongo ethi athanda ukuthi nabathanda inkomo afike nazo phela ubuhle bendoda senkomo sayo banisho ukuthi alibeke limo umkhongo angalokho bangayilena le ngoba sebeyagula uyasebenza ngisebenzi ngilula ngoba ubani kolothe mangihamba nayo sesonodla yabuza ngekhaya ayikho into eyi-responsibility yasekhaya angeke azayenza mina ngiyingane yala ekhaya kwamina manje
Le isi-right loop. La bakumvangeli Uyaphila namuzali njani mina? hayi kuyaphileka baba ngithi besacela la ubaba ake asiphe nje okwamazwi nje amancane ukuthi kungani ngaso sonke isikhathi uma ushembe ethi asenze izinto senzele abaphathi bethu abaphambili kodwa egcineni lesethu ubaba akube khona into esizoyimaya noma esizoyenza sijabule ngayo. Angiqale ngokunibingelela nonke ngane zami siza zasezulwini. Yebo baba. Le ndaba esihlangene ngayo angazi ukuthi ngayiqala kuphi mntanami. Le nto namandla namhlanje njoba silapha endaweni kababa esangiwe sisendabeni enkulu engazi ukuthi ngayiqala lapha endabeni esuka kude ekwenzeleni umfundisi ubaba Mlungana. Namhlanje sibona inqola ihashi likamfundisi elivela kini othandweni kaNkulunkulu wethu ongena enhlizweni zenu lafisa ukuthi nenzele okuhle nenzele umfundisi. Simcelela khona ke uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akanikhulise nize nebe mpunga nani. uNkulunkulu akukhumbula amathambo okhokho benu, akukhumbula amathambo obabamkhulu benu. Nani uNkulunkulu anigcine, anikhulise nasekukholweni, nihambe kahle phakathi kokukholwa. uNkulunkulu engakhali ngathi. Lento engiyibonayo namhlanje phela amagama singabantwana ke bakwaMpunyoni, abashumayeli bonke abasebenza ngaphansi kababa umfundisi Mlungana, abakhokheli, abavangeli abangaphansi kababa Mlungana. Ngabe ngiyajabula ukuba le ndaba umvangeli wethu omdala ubaba uMkhwanazi khona, kuba le ndaba ekhulunywa wuye. Sesajwayele ukumbiza ngegama-ke baba Mkhwanazi. Indaba beyifanele yena le ndaba ukuthi ikhulunywe wuye njengomvangeli wethu omdala kithi. Manje-ke ikhulunywa yimi ngey'ngane. Siswele imlomo nje ukubonga ngendlela eyisimangaliso egameni labavangeli abagcwele bangaphansi kababa umfundisi Mlungana. Siswele ukuthi seyibona sithini umsebenzeni wezempilo ezindaweni uwenzela ubaba umfundisi. Yilokho nje abazabami angazi ukuba ngithini. Hayi, iyezwakala baba umvangeli. Okusho ukuthi baba, uma sesikhumbula kahle izinto zala ekhaya, uma zizinhle noma zizimbi, noma izinto uma isuke uyicelile baba, kubalulekile ukuthi la ekhaya uhlalahlale kube khona into eyigazi oyenzayo yokubonga lesikini esukuyenza Njengoba silapha nje esangiwe emsebenzini wasezulwini, sizojabula nokubonga entweni enhle eyenzekile niyenzela ubaba umfundisi. Hayi, okusho ukuthi makhulu amazwi baba osusiphe wona
nathi singabafanyana abancane siyocela ukuthi nathi uNkulunkulu washemo unyazi wezulu asikhulise nathi ngoba nathi siyafisa ukuthi ngelinye ilanga sikhule baba sibe ngangani ngoba kuningi okuhle esesikufundile enikwenzayo phambi kwethu niwobaba. Ngicela nje ukuthi bese kuba ubaba ozophetha le nkulumo yethu bese nesibusiso futhi siyosiphiwa ubaba sisazokhuluma nomfundisi esaphumile naye kancane lapha emveleni. Sesibusisweni-ke bantu abami ngobukhona ubaba mfundisi uyena ozosipha isibusiso okwami nje kubonga kakhulu wonke umsebenzi enwenzile nathi singabafana abangaphansi kwakhe umfundisi siswele imlomo yokubonga siswele imlomo kwethu sesiyolungisa upetrol ngey'khathi zonke sesiyolungisa isevisi ngey'khathi zonke enqe ehashini likamfundisi nililethe phakathi kwethu. Okusho ukuthi njengamanje sizojabula. Njengamanje nje sesekujabuleni sizojabula njengamanje la bese ngikubona nje zonke iziphendula sizojabula sibonga umsebenzi omuhle wasezulwini. Sike sabona uThixo nomhlangano angangena umhlangano omkhulu ebonga into enhle eyenzekayo phakathi komsebenzi wakhe wasezulwini. Mhlambe ngangijobulele ngiyaxolisa sixolise baba singabafana mhlambe ukuthi konke okwenzakalayo ningabantu abadala uthi mhlambe sesikemumva ngamafoni abantu mhlambe sebagijimela ukuyiprove entweni ezenzakalayo. Uma sizolikhumbula mhlambe uhambo lolu laqala ngayo ifoni kwaze kwalula isandla nabantu abangekho enkolweni kwayindaba yomhlaba wonke ukuyibeka obala mhlawumbe izinto ukuthi uhambe kwafika la engikhola ukuthi isasasa elikhulu futhi abalitholayo abantu ukubona ukuthi sekula into yabo ihambe yafika la sicela uba mhlambe ingilosi zabo abantu abadala ngaphambi kwethu baze bangadikibali ekutheni konke mhlambe abakwenza babona engazathi kube kwasebalazweni. Siyaxolisa kakhulu kuleyo ndawo leyo. Ngicabanga ukuthi umfowethu usevele wangena emadlezeni ngoba nami bengisilokhu akhulumayo ngizokhuluma ngoba kubaluleke kakhulu ngoba kugcina sekuvele ngazukuthi lezi ngane elweni sobaba abadala azibahloniphi kodwa-ke siyabonga baba wami isikhathi sakho sosiphe sona. Siyamkhulisa lonyazi lezulu nika ngamadoda aqotho nasekukholweni ukuhamba kwenu kube kuhle phambi kaNkulunkulu kakhulu esikhulekela ukuthi akhumbule amathambo okhokho benu akhumbule amathambo obabamkhulu benu akhumbule amathambo obaba benu nogogo benu uma bengakafiki kulo muzi uShemba asethembisa wona owathi kunomuzi wamaNazaretha lapho siya khona wathi uShemba uyaphazimula ungaphezu kwelanga nenyanga wathi umkwekheli wakho namunye uJehova inkosi namama. Sikhulekela lokho ukuthi ngale misebenzi emihle eniyenzayo ningakhethi ibala lamuntu kodwa niyenza ngothando ukuthi uNkulunkulu ngalokho enikwenzayo nikhulise nifukamele anikhulise aze kukhumbule imizi yobaba benu yakhe besizobungaza ukujabula ngesipho uNkulunkulu asesenzele umfundisi bese ubaba afake iy'cathulo bese noma sesihlukana simshiye esengena emotweni yakhe yabo uyobe sehlakele kuba besebuyela ngena ngemoto sibuyele ekhaya. manje. Yebo baba, ngoba asisafuni sikubambeke sekukhathalelile. Semele ungambona uma usekhathele naye. Kulungile.
ngibingelele ngoba sila esangiwe kwibhusha kababa bengiyocela ukuthi ubaba ake asiphe amazwi ambalwa ukuthi ngoba sila kahle kahle besizobungaza kulolu suku lwanamhlanje ngoba ngibone sesidla inyama sekuba mnandi ngekujatshulwa kodwa lawo mazwi bengiyocela siwaphe ubaba umfundisi ukuthi ngoba sila bekuzokwenziwa njengoba sila esizojabula sibonga futhi isipho esenziwe abantwana bonya bendaba enkulu basi abantwana bendaba enkulu njengegama labo ukuthi indaba enkulu benza indaba enkulu yaqala ukubona into enjengale emhlabeni okusho ukuthi nami ngibafisela into enhle uNkulunkulu abanike into enhle abayifisayo ngeenhliziyo zabo bayithole bonke abakholwayo nabakwezinye iy'nkonzo nabo babeka endaweni eyodwa bonke kodwa ekugcineni ngizocela manje noma sengifike ekhaya ngizobacela ukuthi ake befike ekhaya sizoxoxa ngokuthi nami ngingabonga ngakho kukonke inkosi cela uShemba ababusise bonke abantu abelulizana nabo kade befisa benezilulili izandla kodwa inhliziyo zabo bazelulile uNkulunkulu ababusise bonke amen sizocela-ke baba ngoba sekudlekile sibuse kakhulu baba sijabula sibungaza sibesidla sekuyocela ukuthi ubaba ngoba amaphepha yonke into isingakena imoto esiphume ekhawashi iwashiwe ubaba bese simbuyisela okungokhiye bakhe ukuze masehamba noma masekhaya ayidrayivelele socela ubaba awubambe ukhiye bese umama amvulele isicapha bese ngene okwanamhlanje umama uzovulelwa ukhiye usungayishayi uhambe ba siyabonga ndaba enkulu Shemba nibusise nonke kakhulu baba yithi ngicabanga ukuthi sibonga kakhulu hleze uShembe usikhumbula ngawe hleze izono nathi esinazo noma abangaphambili abanazo mhlambe yithi kakhulu esikhunjulwe ngani ngoba njengoba eshilo baba akusikho ukuthi amaNazaretha enze lento le okusho ukuthi umfundisi kaNkuluNkulu ukhunjulwe cishe izwe lonke noma ngathi umhlaba wonke uza nabo ukuthi njengoba ngingelutho baze ngikhunjule umhlaba wonke ngoba ngenzeni sesithi nakulokhu kuqopha besike sakhuluma nomvangeli uBabudu ukuthi besicela kuba ukuthi kungafiki kabi siyaxolisa angikholwa ukuthi kukhona umuntu okuthandayo kulandelwa mhlambe ngezinto zamakhamera lokuthi awu le ngane uma zenza into pho why seziloke zingixine ngefoni kangaka mhlambe ubaba mayezokhumbula okunye okuyiprocess noma ukuhamba kwazo zonke lezi zipho cisha ayitholile abantu kakhulu ekuxhumaneke nabo ngamafoni uma bephinde bebone ukuthi cha
imali yabo ayizange mhlambe iye kwenye indawo yenze lezi zinto ebezifaneleyo ebese kuphinde kubuyiselwa kubona bephinde bebona nenhliziyo zabo nezibusiso ngicabanga ukuthi bayogezeka bathokoze kakhulu okuyilokho nje kakhulu mhlambe njengoba silesi seduze nje siyaxolisela kodwa kakhulu lokho nami ngiyabona ngoba uma ungayiphejuliwe yebo bekuba khona abanesono ukuthi sagcina into sezitethile kodwa sigcine singasazi noma iyafika kulo muntu noma ifika abanye bathi iyadliwa yini. Kodwa impela into enabantu abaningi yona ihlezi inzima ihlezi inzima. Hayi siyabonga kakhulu baba yiso esikholisa sisenhlanhleni sikhunjulwe ngani emhlabeni. Nami ngiyabonga hayi ngiyaqala hayi nathi siyaqala ukukhunjulwa kanje siyabonga ba nezibusiso nje iqhamu sibonga kakhulu. Amen. Senihamba nenkosi. Amen, amen, amen. Amen. Sibongela kakhulu. Kakhulu hambe nenkosi nawe. Amen, amen. In the Bankulu. Senibingelela bakhona zabakhulu. Awu, ngiyaphila. Hayi siphilile nathi. Siyaphila. Sikhona. Umuntu uba wonke kubankomo kayixoxa noma Tuba wonke nje. Gama. Eh, Tuba igama yakamkhwanazi. Falaza ibuto. Nkosi yakamkhwanazi osayinodumo kakhulu nena amandla kakhulu ngaleso sikhathi. Okukhokho wakho Ukhokho wami yimi. So ufalaza ibongo zakhe kusiguqa esadle esinye isiguqa fulela noma kebe yanetha kamavilakazi inkosi enamandla kakhulu ezalwa inkosi somkhele ke zalwa umntwana otikili ke ingane kasenza ngakhona uzalwa kanye nompande usongiya wakahlabisa kodwa ke lokho okwakelinye la sisemakhosini sizwa sikhethekile sibalekile
Baba, ngokungamapholisa Maseko, siyezwa uhambo oluhambe nomfundisi uMlungwane lude kakhulu. Ubudlelwane bakho noMlungwane busuka kude. Mhlambe besicela baba asiphe nje ulwazi noma indima asebethi bayidlala noMlungwane umfundisi owasekhaya ebuhleni bamaNazaretha. Igama lami nginguSihle Senkosi, umpostoli Mkhwanazi. Yeah. Abantu ke bazi leli kampostoli ngaqanjwa umkhulu. Cha baba, sinomfundisi uMlungwana sithi ke thina insinda beyitshatha insindantsini Umfundisi. sibiza ngalo zobonga enjalo amagele lakhe amaningi kakhulu. Umfundisi ke angimazi mina ebuncaneni ngoba ngumfana omncane kodwa obaba bamazi abazala mina. Bathi ke wayemfana omncane umfundisi wayigida nokhokho wami. Khokho wami wayigidisa, mina ngumzukulwana kaJibo Ngadlwanyoni. Mawuke uzwe kuthiwa khona uspeaker umshumayeli uMkhwanazi wasekhumbula akhuluma ngayo. Yebo, sike size umshumayeli uMkhwanazi ubaba omncane kini. Okukhulu ubudlelwane babakhwanazi kanye nomfundisi uMlungwane kude kakhulu. Ngisho ukhokho wami wayefika kade ekhuluma umfundisi endleleni. Ukhokho wami wayekefika ezobona uMashaya Imbongolo ubaba kamfundisi. So umuntu omdala kakhulu onomlando nothile ezweni lakithi kakhulu. Aqali kulamagalelo esesiwezwa esemanje nje kukhulu kakhulu kudala futhi kimina nomfundisi noma endlini nje abakhwanazi nomfundisi. Ngiyasithokozisa kakhulu besicela kunombutho okuthiwa amadlela ndawo nyakampukunyono. Yebo. Umbutho okuthiwa amadlela ndawo nyakampukunyono, umbutho owenza izinto ezinhle kakhulu. Uzenzela amanazaretha namanazaretha nenkosi enkulu yasePhalamende. Insizwa nje encane egiyayo makunemshado ziyagiya ziyavunulisana, makufiwe futhi ziyavela ilunga lelo nsizwa lishonele noma kwamukelisa izipho abagcotshwa ziyavela lezi insizwa. Kahle singabeka ngokuthi amadlela ndawonye abantu abalulisanza nabenza kahle emphakathini cishe ezweni lilonke kakhulu nje kwaMpukunyono. Manje ke umfundisi sithinteke kakhulu ngemhla ehanjelwa umama uMabiyela. Ila khona sithinteke kakhulu khona. Saba nesandla ke sisenza ngaleso sikhathi ke imina bengisewuhlalo kwaleyo organization yamadlela ndawo. So kwaba nokuthinteka okukhulu ke saze sathola izwi elisuka enkosini yasePhakameni elisho ubaba ukuthi ubaba umfundisi njengoba sekulesi simo akakhelwe ikhaya elisha. La khona kumbutho bese osukumela phezulu udriver kwakuyimina ngaleso sikhathi. Sukuma ke insizwa zonke zayo khuluma nobaba uhlala umvangeli uMantini osewumvangeli manje. Umvangeli lo esigijima naye. Umvangeli uDukubela ogijimana khona uhlalo kubaba umvangeli uNtsombosi simbiza kanjalo. Okuyena umuntu ohlalo kwaMpukunyoni ophethe amathempeli abashumayeli kanjalo oreporta kuye umfundisi. Uyena umuntu ke saxhumana naye kakhulu ukuze sihambe uhambo nomfundisi. Nenye insizwa ezalwa umfowabo kaMbungwane yona besixhumana naye kakhulu kusixhumanisa kwaze kufika lapho ke esikhathini la khona esithi khona hayi umshumela umbuya azizwe lisha akunake kancane umshumela saxhumana ke nomfundisi kwaba nalokho ukuxhumana ke sathi siyafisa ukufaka isandla yini esingayifaka wasekhonjwa indlu yakwagogo ukuthi singakwazi ukuyakha siyakhe lo ndlu le safika isinhle nje yayakhiwa ithukuthukuza abantu abangenalutho uthando lwezinsizwa, abantu abangasebenzi, abantu abangaganiwe, abantu abangathathi intweni, abantu abangabonakala ukuthi bengaba yini kodwa ngaleso sibusiso ngikhumbula kahle ukuthi imali sasesiyiqoqile sathenga imaterial senza konke kwathathwa ubaba uMvangeli uMantenge uyena ke umuntu owa initiator wakha wathola yonke into kwavuleka izinto eziningi ezinsizweni nathi sayifica isimile ngesingosi lomshado wobo uhambo ke lolo olukhulu ke nomfundisi esaba nalo emhlabeni ukuthi esehanjelwe sekwakhiwa ikhaya elisha nathi sibe khona sidlala isandla ukubongela kumbutho wamadlela ndawonye kwaMpukunyoni nezinsizwa zonke ngoba kwakungasibona bodwa babakazi nasemathempelini omama nezalukwazi namakhehla babephosa kulolo hambo lelo sasingenza kumfundisi.
Sithokoza kakhulu singesawubala umbuso futhi singesawukhohlwa nasinika wona ngaleli alanga elikhulu lomshado. Ngaleli langa elikhulu hey kwagijoka mina ngisemabhodweni. Sasedidiyelwe-ke kakhulu. Ngibonga kakhulu usihlalo uMantengu nekomidi lakhe kakhulu endimeni abayidlalile nomfundisi womvangelo uDubo bangabanye ababantu ababekhona. Singeke siwadla amandla omuntu ngalezi khathi yikho ngithi makungibeka usihlalo bakuMantengu uyalazi nokomidi lakhe ukuthi naye mayizwa le video ayithatha ayidlulisele ukuthi cha akakhohliwe futhi wenza umsebenzi omkhulu oba ezinye izindle ezazile uyena obenegalelo elikhulu nekomidi lakhe ukuthi umfundisi egcine nekaya. Ngakho-ke ngalela langa elikhulu umuntu okwayedidekile oba yinto sasingasacabanga ukuthi ngasayenza ngemhlabeni. Yebo siyabonga kakhulu baba. Kukhona okunye futhi engikuzwile nje sihamba ngendlela kuthiwa ekuhambeni kwamfundisi kungabe uJanuary einkambweni zakhe cishe zobuNazaretha unesandla esikhulu kakhulu lapho ekumthatheni ekumbekeni ekuphepheni nje cishe kwakhe umuntu odlala indima enkulu kakhulu. Bese ngacela ubaba uma engenayo inkinga aphinda silandise nalapho. Cha baba akunankinga akikho inkinga ngoba akukho okufihlile. Ubaba umfundisi kulo January lo sibe nesifiso sokuthi simthathe. Bekuyimi nomfowethu uShobedo iDeputy Mayor. Ngingathanda ukudla amandla omuntu ngithanda vele. Umfowethu uShobede sakhuluma naye nobaba umvangeli umkhonazi odume ngobaba uLuka. Bona-ke abantu-ke ngempela abebephethele sebusebenzile lolo hlelo lolo thina sisithuba umthathile ubaba uShobede before umdedele wamhambisa. Hayi kuthe sehleleke entabeni ngoba nami bese ngitholile ngase ngithi akakhululeke-ke manje ngingene yami shift ehamba ngalona ingqobi kahle le. Hayi yangena-ke yami shift yambheka ekuhlaleni yambheka nomesehla ukuthi namhlanje uthe mayicabanga abantu uma kwehla lesisehlo angaba esihle sihle lesi sehashi lakhe nengumuntu ongezalele lutho ngizwe ngocinga sefone sethi hey uyathanda kodwa ngiyoyibona lento ngiyowitnessa into eyenzeka namhlanje. Ngathi hayi mfundisi oba ngikhona ngisekhaya akunankinga futhi ngizoza ngizowitnessa ngizokubongela sizothi akubatshazwa okukhulukana. Cha hayi ubukhosi bakaMkhwana sebusebenzile kakhulu esikholwa ukuthi futhi akuphethi lapha sikholwa ukuthi uThixo wazi ukubusisa umuntu wakhe. In the Bankulu. Ngiyabonga mdala enkulu. Shemba nikufihle nonke. In the Bankulu.